Bahleli bemcimbi nonke namalunda ngoba yini nabantu enithuthukisa kakhulu abaculi ake nizeni ake nihlale la ake nihlaleni la nginombuzo nje bafuthu ukuthi ngempela yini lengaka enganenza yona nje mina njengokhaza mhlawumbe kwabanye abaculi abafana noSimiselo noMbeje noSweet nani nabanye nje banazi incazelo ukuthi yini lengaka abanenza yona ukuthi ngempela nje ngoba imicimbi ihlezi ikhona usuku nosuku labaculi mhlawumbe sengeke ngabe benishina njengamanje anibazi nje bonke ukuthi ngale nimpintshi abaculi ababodwa nje nibampintshi baze bafuthu baqhunyelwe amasondo emoto nibegijima bezama ukukhava ikhathi ukuthi hayi nangubiziwe lapha yana afuneka gijima ngisho ukuthi nginomona kodwa ukuthi nje bafutha nisazi nje thina ukuthi sikhona nje siyacula ngalo mzuzu sihlezi si free weekend neweekend sihlezi sikhona nje busy ngalutho bafuthi kodwa unyaka nonyaka siyakhipha umsebenzi emisha siyise kubantu and abantu futhi bayasithanda yini bafuthi ningasisondeze eduze kwabantu nathi sisebenze njengezinye ingane sakhe imizi yobaba sibuyisele futhi nasemphakathini shuthi nje mangabe shuthi inzondo ngempela nizonda ngalondle noma niyasikhohlwa nje nathi social media lesetshenziswa abanye siyayisebenzisa nathi social media siveza ukuthi na imisebenzi yethu abantu bayithakasela noma ethi asinawo mhlawumbe amamiliyoni noma ake ngikhulume ngami noma ethi anginawo amamiliyoni eingoma kodwa ngiyale ngiqisela ukuthi lawo ababili abathatha bolalela umsebenzi wami kodwa kukhona ngonyaka uba khona shuthi nalo nenzondo ngaloo ndlela bafuthu ukuthi ngempela kungakhona umculi onjengokhaza ocula kanje lacula ngakhona ngoba angeke ngabazi ukuthi ngumculi mina futhi okungathwana kiyo ezweni esingaziwa kulona siyabaculi baningi engafike ngibadlisele ogageni so bafuthi shuthi impela nani ngoba ningangazi ngempela noma ngathiwa yibhadi bafuthi mina ngibona sekunenzondo akungoba kuyibhadi phela ngeke umuntu angalibe angaze ayongena ezimini esinengwenya impela nje eyazi kunengwenya lapha na ongena khona athi uyokhipha amabhadi akho amabhadi bafethu nje ngisola ngathi sekunenzondo ekhona bafethu ukuthi usongazo nimpintshe abacula ababodwa nibampintshezele nje khoneni bafethu boze baginqike nezimoto inina niyasikhohlwa sikhona bafethu uma ngabe ufowela umculo othile wathi unavailable fully booked ake nisicabangeni phela bafethu sikhona nje siyacula and futhi siyayenza into yethu mangabe sifike stage yabo angikhulumeli mina ngathi angikhulumela nabanye abaculi la esengeke ngamention namanje nabanye ngabamentionanga but siyacela bafowethu uma ukuthi mhlawumbe khwala sanona khona bafowethu mina ngicela ukuphamisa isandla noma ke ngikhulumele mina ngiyokhaza ukuthi uma kuba khona ngempela la nganona khona nganyathela khona kambi bafowethu ngiyaxolisa umculo ngiyawuthanda ngiyakuthanda ukusondela kubantu ngiyakuthanda ukusebenza ngibe at the end of the day kube khona isendele lingenayo ngiyacela bahleli bemcimbi ake nisebenziseni nathi njengabanye bafowethu enibasebenzisayo thola ukuthi umcule yedwa bafowethu unamagigi eza la ko7 ngosuku olulodwa kwesinye isikhathi komunye umcimbi agcine engazange afike ngezizathu sokukhathala noma se distance ukuthi angiyasakwazi ukukhava isikhathi lapha bakhona kodwa abanye abaculi akuwona umona anginawo umona mina bayazi sebeyasonela nami futhi bayazi nje umuntu osekwaphila nami uyazi ukuthi umona into engenayo kodwa ngithi angiveze nje bafowethu ukuthi bafowethu hayi ngeke bafowethu ngeke aseke bamqasha ke ngikhulume nje ngokhaza aseke bamqasha ukhaza bamsona bayazi ukuthi ukhazi ngempela umsebenzi uma ese stage wenza kanjani bayazi ukhazi ukuthi umisela ngani uma ese stage ake sisebenzeni kuningi bafowethu siyacela ke siqasheni nathi ake nisiqasheni bafowethu siyacela nje just mhlawumbe igig eyodwa ke ngeviki ingaba enough bafowethu nathi siyasebenza elizwe bafowethu uzozwa ke isiphukuphuku sithi awuyeki ngani umculo kodwa usho umuntu la esebenza khona akayekile naye still noma mhlawumbe akasebenzi usawufuna umsebenzi
Shuthi mhlawumbe kungalwa kuyenta awuyeka. Umculo umsebenzi wabafowethu. Umsebenzi umculo. Zamani kuyigodla le nkulumo yini ukuthi hayi uSimiselo akawuyeki ngani umculo ngoba umculo umsebenzi njengoba nawe usebenza khona. Shuthi nawe yekela usebenza khona. Yabo. Ngiyagoqa mina bafowethu. Ngiyacela bahle bencimbi. Cane siqasheni bafowethu. Kuyasebenzeka nathi. Futhi kuyasebenzeka nathi ngendlela eyisimanga. Lokho sisuke sivumane ngakho mfowethu kusuke kuyikhona. Lokho sisuke sivumane ngakho kusuke kuyikhona. Inkinga iqala mangabe sofike sivumane ngalokho ebese kushintsha ekuhambeni kosuku kungabe kusaba yikhona. Kuyahlukumeza kakhulu lokho. Siyacela bafowethu nisebenziseni nathi. Siyabonga kakhulu.